2 weeks back. Isibantu. Shoot ama videos nama photos. Oh. Okay. Now. Yes. So inyama oil. Sikhala ngasifike ngekhomnandi lenyama. Sometimes inyama inoba mnandi, sometimes bembi inhloko. Yeah. Amalanga wayo wafana. Yes. Sikhalaza ngayo mamela. Sizoqala. Ujabu sidlela inyama enhloko noZodwa Gauteng Phakathi mabhodini. mabhodini Sindizile. Siflayile masla. Senza nga. Yes. Ashiya ngale eThekwini mara siyabuya. Yeah. Hey, miliyethu le yasekuseni traditional food. Yeah. Our breakfast. Yebo. Samba ngebhasi. Ibhasi elabantu. Nali ibhasi labantu. Samba ngalo ibhasi labantu. Ibhasi labantu ilona lethu samba ngalo. Gauteng sesifikile.